Siyanibingelela nonke balaleli. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade bazalwane. Amen. Lolu hlelo yizwi lenkosi yethu uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Igama lami ngingengcwele Bright Zulu, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela ukuthi kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi nibe namaBhayibheli enu enizofunda niqonde kanye nathi masifunda imibhalo engcwele njengoba umoya engcwele esihola egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo bazothi sebelalele bathande ukuxhumana nathi mayelana nenkonzo yombhabhadiso egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nalabo abanofakazi ngemsebenzi kaNkulunkulu ezimpilweni zabo benokumbonga uNkulunkulu ngobuhle bakhe nangomgcwele bakhe. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli bengenakho ukuqonda abadinga ukuthi babe nakho ukuze bahambe bengcwele bengenakho ukusoleka kule ndlela ekukhanya enguKristu Jesu ukuphila kwethu. Sizocela bazalwane ukuba nithathe imininingwane esoyishiya njengamanje umoya ongcwele mayivumile eyithinta inhliziyo zenu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngizoqala nge-email address. Email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Gilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number noma i-SMS number la ungakwazi ukuthi uxhumane nathi khona 066 566 9245 066 566 9245. Bazalwane, izintumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uthathe iBhayibheli lakho ulalele, uhlolisise, ufunde ukuthi lokho okufundiswa la ngabe kuyatholakala yini encwadini engcwele iBhayibheli. Uhlolisise ukuthi imfundiso ofundiswa zona noma le mfundiso enifundisana zona kuzo zonke indawo la nimdumisa khona uNkulunkulu ziyafakazelwa yini imibhalo engcwele iBhayibheli. Bazalwane, ku-YouTube uthi search musuthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukuthumela ihlobo zakho zonke nabazalwane ohlanganyela nabo simkhonza uNkulunkulu simdumisa ngobungcwele kuze nabo bezothola imfundiso eziphilileyo umoya ongcwele esihola egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe kuze uzokwazi ukuthola izwi eliphilile eliwukudla okuvela ezulwini umoya ongcwele evuma ethinta impilo yakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bazalwane, masivule ngomkhuleko simbonge uNkulunkulu, simbonge uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu sisemhlabeni. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho elingcwele, eliwukukhanya, eliwukuphila kwethu. Usipha amandla okuthethelela bonke abasonayo. Singangeniswa ebulingweni, sinqobe inhliziyo zethu Nkosi esisiholela ekonakaleni ezingenakho ukuqonda imfihlakalo yomngcwele nentando yakho nezwi lakho elisikhululayo kuwo wonke amaketango abopha inhliziyo ngokungaqondi imfihlakalo yombuso wezulu. Ngokuba umbuso Nkosi ngowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Bazalwane,
njengoba sengishilo angahambi ngedwa. Yamukelani umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola embula imfihlakalo umoya ongcwele sihola ukuba ambule imfihlakalo engcwele ngezwi elijulile lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Bazalwane, yamukelani umhlengi izondi. Amen. Siyamnikelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, umnini mandla onke, okunguye ongumsunguli nomphelelisi webandla labangcwele. Akekho omunye ofana naye, akekho emva kwakhe, ngaphambi kwakhe noma eceleni. Ongunguye yena yedwa ophelelisiwe, konke kubekwe ngaphansi kwezinyawo zakhe. Kwanikwa yena amandla emhlabeni, ezulwini nangaphansi komhlaba. Uyabusa yena, kuseqedile ebekumele akwenze. Konke sekusele kithi ukuba mekuthiwa kuqediwe kusho ukuthi konke kuphelelisiwe. iBhayibheli liphelele. Noma kusathane ethumela ama-agent akhe noma izinceko zakhe, usathane emsebenzini. iBhayibheli uma usawulifunda, mina-ke ngoba ngifunda iBhayibheli ngesiNgisi ngo-King James Version. Mothi uyabuyela kulamanye ama-version, kunezinto ezisusiwe eBhayibhelini, kunezinto eziphendukezeliwe eBhayibhelini kulawa sebechazwa ngabo afuna ukuchaza ngendlela yabo. Kulali lesizulu nakhona kuphenduliwe, bazenzela umathanda, aliselona lezwi leli eliqhamuka phansi uma soluthatha ngencazelo kaKing James Version. Ungeze uthathe enye ama-version, lawo ama-version enziwa abantu manje. Sikhuluma ngeKing James Version, not i-New King James Version, not i-NIV, not i-Amplified. Noma ngabe yini lesi basebenzisa i-Simple English, basebenzisa i-Standard. Sifuna i-King James Version, yona othi mase ufunda ngayo, ngokuba mina ngifike ngishumayele ngesiNgisi ngiphinde ngishumayele ngesintu ngesizulu. Uma sengithi ngibiza ivesi ngoba ngiyalazi ngesiNgisi, fanele lisho lento engishoyo ngesiNgisi, fanele mengiyibiza uBright umfowethu nayo leyo nto leyo uBright ayikhulume ngoba ngiyayazi ukuthi ikhona. Uma sekutholakala ukuthi ngibiza ivesi, kepha manje alisho lento eshiwo incwadi kaKing James Version, kepha-ke lithathiwe iBhayibheli lachasisiswa ngesizulu, lokho kukusho ukuthi khona okususiwe okubalulekile, lokho esisuke sikudinga mesisuke sishumela izwi lenkosi ngoba izinto zikamoya. Uma kungasekho lokho, akusekho sesimweni ngale ndlela nomoya engcwele asuke esinike ngayo noma asuke esikhombisa ngayo kuKing James Version. Nakuma English Version ikhona inkinga. So akukho kwiBhayibheli lesizulu kuphela. uKing James Version noma iKing James Version iyona ephethe yonke into ihlangene ithe abantu ke bayathanda ukuthi bathi King James Version enzima. Ayikho nzima. Ukuvila phela okwenza abantu bajabulele lama version lawa aweak. Asuke enziwe izwi lenkosi langabi nawo amandla ngenxa ukuthi abantu sebezakhela okwabo. iBhayibheli liyasho ke ukuthi uma ususa noma unezelela ungekho eBhayibhelini, nawe uyazifakela izinhlupheko ngokuba uzenza wena onkulunkulu manje. Akubona ucabanga kwethu nokuzwa kwethu ukuthi sizwa kanjani nombono yethu ebalekile eBhayibhelini. Thina njengabantu uma ngithi mina kuphelelisiwe, uJesu uthi kuphelele kuqediwe. Ngakho-ke simelwe ukuthi thina senze lokho okubhalwe phansi. Sicela nje uNkulunkulu asiphe amandla nesikhulekise sikwazi ukuthi sigcine silungisile lamaphutha lawa enziwayo. Abantu abasuke benza lento asuke beyenza bethi bayachazisisa, mhlawumbe siyaqonda amaphutha ayenzeka sothi iphutha, kepha wonke amaBhayibheli esike sawasebenzisa esiZulu anamaphutha amaningi akhona kulona iBhayibheli.
angazi ukuthi ngeke ukuthi ungapublish iBhayibheli ungazange ulibone iphutha. Ngokuba phela incwadi nencwadi mozoyipublish uyahamba uyefunda ukuze incwadi ikhulume lento le ephuma kumniniyo. Manje uma izwi likaNkulunkulu selithanda ukushoda noma ukuphendaphenduka, lokho akuseyona intando kaNkulunkulu, sekuyintando yomuntu othunywe isitha ukuba enze lokhu asekwenza aphambanise izwi lenkosi. Ngakho-ke siyamcela uNkulunkulu umninimandla onke egameni likaJesu Kristu ukuba siphe amandla sikwazi ukuthi silungise lokho njengokuba kufanele kulungiswe, kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha kungamandla akhe nakukho konke oqhamuka kuye ukuhlakani. Ngakho-ke siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi samanje ngabaprofethi bakhe abangcwele abaliphatha izwi kwaze kwafika lesikhathi esikusona, nabapostoli bakaNkulunkulu abathatha ivangeli nobufakazi kuJesu, bawufakazi ngokuba babonile. Uma uye enkantolo uyofakaza, ufike ume phambi kokumahluleli nabashushisi nabameli, uyofunga ukuthi wena yonke into oyikhulumayo yiqiniso, kusho ukuthi ukhuluma into oyibonile. Kanjalo-ke nababhali bencwadi engcwele abapostoli babhala ngokuba ofakazi kwakho konke abakubonayo nabakuzwa kuJesu. Ingakho-ke sikholelwa eBhayibhelini ngokuba nakhona ngeTestament elidala ofakazi abantwana baka-Israyeli kusukela ngesikhathi uNkulunkulu ekhetha u-Abraham kuze kwesizukulwane sakhe kuze kuzofika kuMose sekuthiwa akaqaleke ahlanganise umthetho nezahlulelo nezimiso zikaNkulunkulu, akwenze kube incwadi ukuze kube ubufakazi. Konke okwenziwelayo kwenziwa kube ubufakazi, njengoba kuthiwa-ke bawufakazi bonke ubufakazi obukhona eBhayibhelini. Akekho umuntu ongaqhamuka manje afune ukubushintsha, noma ngabe kuthiwa uzalwe ngo-99, uma ungalifuni iBhayibheli wena ozinqabela iqiniso nobufakazi bamandla kaNkulunkulu, uyazilahla wena, ngokuba iBhayibheli isho njalo lithi ongavumanga ukwamukela indodana kaNkulunkulu, intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Ingakho-ke niba nenkani ngoba nifuna ukubhema ngenkani, nifuna ukufeba ngenkani, nifuna ukujola, nifuna ukuqoma, nilale nikhiphe izisu, nidake utshwala, nidle izidakamizwa, nifuna ukuhleba, nenze wonke ama-hairstyle, nigqoke umathanda, niye emasontweni akamathanda, nenze konke ukungcola ngokuba yini vele nilesizukulwane lesi esihlezi phezu kwaso isiqalekiso ngokungafuni ukulalela. Iyodwa into eqhelelanisa nomoya oyingcwele ungafuni ukulalela. Akusikhona ukuthi ngokuba nakho gogo wakho wayethakatha, no, ngokuba wena izwi liyafika kuwena, wena usagcwele umoya kagogo wakho, ufuna ukuyekela ngokuba uyiwona ukubambezelayo. Ngithe ey'nsukwini ezidlule ngithandaza uNkulunkulu uthi uveza umuntu oboshiwe ngamaketanga, ngazi ukuthi uboshwe esigcobeni, uyakhala, abantu bayayidlulela nje. Mebedlulela abantu kukhona ukukhanya ngaphambili, uJesu umile ngaphambili, ubiza abantu abadlulayo. Umuntu oboshwe ngamaketanga kumnyama ngemuva le boshwe khona, uyakhanya yena ngaphambili, kepha uyakhala amaketanga ungathi arastile. Uma lo muntu ngibukisisa, mese ngibukisisa kahle hle, usizo ulufuna kubantu abafana naye, kukhona ukukhanya ngaphambi kwakhe. Uma ngithi ngibone uJesu, angisho ukuthi ngibone isiqu sikaJesu, ngibone ukukhanya. Bathi abantu bebhajiwe ebumnyameni bona bese befuna ukukhala kwabanye abantu, bafuna usizo kakhulu kubantu. Yebo simelwe ukusizakala kubantu uma uNkulunkulu
uNkulunkulu ebanyakazisa ukuba labo bantu basize beze babe usizo. Kungamandla akhe uyabazi abantu bazobasiza wena ngokuthembela kuyena. Ingakho ethi ungakhathazeki ukuthi uzolala udleni uzogqokani uzolalaphi ngokuba ke yena uwazi lokhu ongakwazi. uNkulunkulu ubengeke akudale engazi ukuthi wena fanele uphile kanjani. Ngokuba sinikiwe intando siyazikhethela indlela esifuna ukuphila ngayo, siyazikhethela indlela esifuna ukuhamba ngayo. Kanjalo nabangani uyazikhethela abangani ofuna ukuphila nabo. Ezindaba abangani ofuna ukuphila nabo uyazikhethela, awufakwa ngenkani. Umndeni wakho kuphela ongeke ukwazi ukuzikhethela wona. Kepha abangani bona uyazikhethela, nempilo ofuna ukuyiphila uyazikhethela. Ngakho ke uma sithi kukhona ubufakazi bubekiwe phambi kwethu usizo lolo, kepha abantu uSathane wabambile ngamaketanga ukuthi bakhombisa abantu esikhundleni sokuthi babuke kuJesu eqinisweni, babuka kubantu baze balahlekele ukuphila kwabo ngokuba baboshiwe emhlabeni. Abantu abafuni ukwamkela, angikhulumi ngabantu nje kuphela abazihlalela emakhaya, ngikhuluma ngabafundisi ababoshiwe. Ngikhuluma ngomama abazibiza ngomama umfundisi ababoshiwe. Khuluma ngezinyanga nezangoma nabathakathi nabaprofeti bamanga kanye nabapostoli bamanga ababoshiwe, abangamfuni uJesu, bangamela ukufita izisu zabo, banambise imoya yabo, bancamela ukuthi balahlekele ukuphila kwabo, bajabulise inyama. Ngikhuluma kanje uma ungahamba bright ngikubona umoya engcwele ngempela ukuthi uyakusebenzisa uhambe kwincwadi kaJakobe. Uyongifunela kwisahluko 2, uzongifunela ivesi elikhuluma ngokuthi uma ukukholwa kwakho kungenamsebenzi umzimba wakho ufile, ngokuba umzimba ongenawo umoya oyingcwele ufile. Abantu bayakholwa ngemlomo, kepha ukukholwa kuncane. uJesu uthi mekhala ekhalela abantwana bakwaIsrayeli ukuthi yekani ukukholwa kwenu okuncane, ningabokukholwa okuncane, anikholwa ngezinhliziyo zenu, anizinikele kumoya. Ukuthini ukukholwa okupheleleyo? Usho ukuthi njengokuba kukhona ivesi encwadini kaMathewu lapho khona uJesu efundisa abafundisi bakhe ukuthandaza, uthi Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe. Intando yakho mayenziwe. Ngeke uthi intando yakho mayenziwe usafuna ukwenza intando yakho uJesu. You understand Lord right? Ngeke uthi wena ufuna uhamba ubheka la ngasegcineni. Incwadi kaJakobe isahluko 2 leso. Isahluko 2 no uthi isahluko 2. Ngifuna uzongitshela kuverse 26 kodwa ubambe kancane. Indaba inokukholwa ekutheni uma ukholwa uyazinikela kuJesu. Ngokuba uma ungakholwa ngeke uzinikele kuJesu, kepha ngomlomo uzombiza uJesu. Amen. Uma ngeke akhale uIsaiah athi labantu bangikhonza ngezindebe zabo kuphela,
kepha izinhliziyo zikude. Lonto ishiswa ukuthi abantu bakholwa ngezindebe ngomlomo, baye esontweni ukuyodumisa ngemlomo. Mephinde ekhaya uyovula ubhiya, uyaphuza, uyofaka i-makeup, uyotshwaleni, uyobhema ugwayi, uyohleba ngabanye abantu. Omunye wenza amacebo okubamba inkunzi, kodwa uphuma esontweni. Bathatha imali imnikele engcolile, bayonikela ngayo. Umoya engcwele uthi akayifuni imnikelo yena engcolile. Imnikelo yezifebe, imnikelo yezigebengu, imnikelo yegazi akayifuni. Abantu ababulala abantu bethengiwe bese behambe bonikela ngaleyo mali becela izibusiso. Awucabangi uyocela imali ngesibusiso, awazi ukuthi izibusiso zonke ezikamoya oyingcwele kulabo abazinikelayo, abathi ke akuseyona intando yami kepha intando yakho moya oyingcwele mayenzeke, ngokuba uthi umbhalo intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. Mase ufuna ke ukuphila njengabantu basezulwini, uzokwenza intando kaJesu. Uma sofuna ukuphila njengabantu abasezulwini, ngizophindela, uzokwenza intando kaJesu. Incwadi uJeremiah isahluko 29 verse 11. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engicabanga ngani, kusho uJehova. Imicabango. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani. Yayazi imicabango engiyicabanga. uMoses etshela abantwana bakaIsrael uthi umoya engcwele, sengiyazi vele ukuthi nina nizohlubuka. Ngizonisa eKhanani ukugcwalisa isithembiso engasenza nobaba benu, ukuthi isizukulwane senu ngiyakusinika ifa lezwe laseKhanani. Kepha kusukela eGibhithe nginikhipha nontamo olukhuni, noma senginikile bonke ubufakazi ukuthi thembelani kumina, kepha untamo olukhuni akuphumi kumina. Nganiwelisa ulwandle olubomvu, ningazange nisebenze lutho. Nganibulalela ibandla laseGibhithe lonke ibutho laphela ulwandle, ningazange nilwe. Kepha loke nikhononda njalo, anifuni ukungithemba. Uzasho futhi uJeremiah athi uqalekisiwe ithemba lakhe elukumuntu, owenza ingalo yakhe ibe ngamandla. Lokho kushiwo ngokuba asikwazi ukuthatha ithemba lethu silibeke kupresident. Upresident umuntu ufana nawe. Ungqongqoshe wezempilo, wezokuthutha, wamaphoyisa, wezomnotho, wezemidlalo, noma ngabe yini, abantu abafana nawe. So uma uthatha ithemba lakho ulibeka kumuntu, uyaphambuka. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu wena awusamniki indawo empilweni yakho. Isizokwenzeka kanjani intando yakhe empilweni yakho wena ungasavumi ukuthi intando yakho mayenziwe? So uzenzela intando yakho. Baningi baliphathi iBhayibheli, kepha intando yeBhayibheli abayenzi, benza izintando zabo. Indaba ezibuhlungu ukuthi uNkulunkulu bekhuluma noAbraham ethi uma nje uzoqhubeka upheleliswe phambi kwami, ube perfect phambi kwami, ugcine imiyalelo yami, uhambe ngezahlulelo zami, ugcine izimiso zami. Lokho kusho ukuthi ukuzidela wena nakho konke okufisayo enhlizweni yakho
unake lo okudalile okufisela nokubekele okuhle kodwa ngokuba lezi zinto esizifunayo zenyama ziletha izinhlupheko nezinhlungu, ziletha imoya. Yabona uma uvulela izifiso zakho iminyango yokuthi ufuna ukugcwalisa izinkanuko zenyama yakho, uvulela amadimoni iminyango yokuthi eze empilweni yakho azokulinga, bese kulingile akuthola ukuthi wena ubuthaka ngekwenyama ngokomoya awugcwele, bese athathe indawo. Ingakho unamakholwa ayesontweni kepha basakholelwe emadlozini. Ingakho unamakholwa athi ayakholelwa ekutheni abantu balale bengashadile, sebethe bafuna ukwenza intando yabo, babalekela iqiniso ngokuba wonke umuntu isincwadi uyakwahlulelwa noma uyakuzilandulela ngento ayikhulumile nangesenzo nangenkambo yakhe. Do you understand? Intando le esilwa nayo kamoya engcwele, yebo siyalizwa iBhayibheli, sonke siyamdumisa uJesu, sonke siyamculela uJesu, sonke siyamfuna uJesu, kepha sifuna ukwenza intando yakhe. Uma ethi intando yakho mayenziwe emhlabeni, ukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma nomoya engcwele ukuthi wena uzofana noNoah, uzolalela, uzofana noAbraham, uzolalela, uzofana noIsaka, nawe uzolalela, uzofana noJakobe, ngeke ufane noEsau, uzolalela, uzofana noJosefa, uzolalela, uzozithoba, wenze intando. Ngesikhathi uJosefa abafowabo bemnyokolota, bemthatha, bemdayisa eGibhithe eyoba isisebenzi emzini womuntu, emva kwaloko mase umfazi womuntu afune ukulala naye, ufuna ukulala noJosefa. uJosefa ufundisiwe ekhaya ukuthi ungalali nomfazi womuntu, ungambheki emehlweni, ungamvumeli akuholele ebubini, ngokuba amazwi okuphila agcwele kuJosefa. uJosefa ubambelele kwimfundiso ephilileyo. Ingakho uJosefa atholakala elungile kunabafowabo, ngokuba lo qala indlalifa yangibele ebhedeni kababwayo. uSimiyoni noLevi bahamba bayongena empini, babulala idolobha lonke. uJuda wahamba ulala nendodakazi nomalokazana wakhe. Kepha ngamandla kaNkulunkulu, ngokuthembeka kwaNkulunkulu, uthembisile ukho konke. Nanokuzibona besesonweni bona bayenza indlela ukuthi babuyisane nomoya engcwele. Into ayifunayo umoya engcwele kuthina, intando yakhe ukuze yenziwe, ukuthi sizisole uma sona. Angeke ukuthi uyamkhoza uJesu ngoba udlala ingoma zegospel, noma udlala abafundisi babantu besifazane ku status sakho noma ku TikTok, bese uqala usuzongena izulu ngalokho. Ungazange uze uyenze intando yamoya engcwele, ungazange uze ulifunde izwi lakhe, wazi intando yakhe, ngeke uze ulingene izulu. No Jesus. Thiwa angeni lutho olungcolile. Amen. Do you understand? Ngiphe ule ncwadi kaJakobe sifuna ukuzwa. Incwadi ekaJakobe isahluko sesibili verse 26. Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya umzimba ngaphandle komoya ufile. Lezi ndaba lokhu kuyisifanekiso, kepha manje sifuna uqonda ukuthi ukuthini. Uma umzimba ungaphandle komoya ufile, okusho ukuthi khona umoya lo wokuphila onikiwe, okuyiwona lo okwenza ukuthi wena uzwe njengamanje, uzizwe, ukwazi ukunyakaza, ukwazi ukukhuluma, ukwazi ukucabanga kulomzimba okuwona. Khona lo moya lo owudingayo
ukuze wena upheleliswe ube umfanekiso walomuntu okudalile. Yes, Lord. Ukuba ukunikile ukuphila yebo. Kepha kuwena kudingakala umoya othize, ungekho lowo moya lowo esikhuluma ngawo, umzimba wakho ufile. Amen. Amen. Nomoya nokuphila lokho kuwena kufile. Yini neza lokho ithi incwadi yamaRoma sahluko 8 ngithi verse lokugcina nakhona ifike nje ichazela ukuthi yikuphi inkinga. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 39. Yebo. Nakuphakama nakujula nanto enye edaliweyo Ayikho neyodwa into edaliweyo nokuphakama nanto enye akuyikuba namandla angeke kuze kube namandla okusahlukanisa ukuthi nothando asahlukanise nothando likaNkulunkulu likaNkulunkulu olukuKristu Jesu inkosi yethu. Yes sir. Othi ngibheke u8 lo. Amen. Ungiphe from verse 37. Kepha kukho konke lokhu Kepha kukho konke lokhu siyanqoba nokunqoba siyanqoba nokuqoba ngowasithandayo. alowo wasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa nakuphila Ukufa nokuphila nazingelosi nezingelosi nababusi ababusi nakho okukhona nakho konke okukhona nakho okuzayo nakho konke okusazakuza namandla nakuphakama nokuphakama nakujula nakho konke ukujula okukhona nanto enye edaliweyo nanto enye edaliweyo akuyikuba namandla okusahlukanisa. akukho okungaba namandla lalela. Uma sesifika la sesithi intando yakho mayenzeke noma mayenziwe Amen. emhlabeni Amen. ezimpilweni zethu ngokuba emhlabeni kuphila thina akwenzeki intando yakhe esihlahleni. Yes, Lord. Ithina abantu esinenkani, ithina abantu esinamacebo, Lord Jesus. izihlahla sinawo amacebo. Amen. Isihlahla sihleli esikhona samilela khona. Maqhamuka umoya siyaphephuka umoya usiphephule kodwa sisuke. Yes, Lord. Until kuze kufike umoya omkhulu noma isiphepho siwisa isihlahla sihlephuke. Kepha uma qhamuka umoya ngapha nesihlahla siyangapha kunento engifuna ukukuvezela yona. Njengokuba ke umoya usiphephula isihlahla sikeka siye ngakulolo gatsha lelo ngaloyo direction. Noma umoya uya kalaphi. Amen. Ngakho ke uJesu ekhuluma noNikodemu uthi umoya uyavunguza. Yes, Lord. Thina ke singabantu ngokuba sinentando sinikiwe iyona lesisebenzisayo eyenza ukuthi sibe nenkani. Umoya uthi usiphephulela ngapha thina siyagoloza siyangapha. Asifuni ukuzwa noma silandele umoya. Angikhulumi ke ngomoya lo onyakazi sihlahla ngoba uzosucabanga ukuthi ngelinye ilanga umoya ukuphephula nawe ufuna ukulandele Lord Jesus. ngoba socabanga ngokwenyama. Ngikhuluma ngokamoya. Amen. Ngokamoya umoya izwi Yes, Lord. lithi izwi ungadakwa ungaphingi ungantshontshi ungaqhambi amanga uthanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda ungafisi izinto zabanye abantu. Wena konke lokhu uyakwenza ngokuphambeleyo nokamoya. Yilo nengichazela yona Amen. ukuthi uma wena uzibona ukuthi ulungile emehlweni akho. Umpostoli Paul uthi ke asingabe ngabalungile emehlweni ethu. Amen. Amen. Asingaziboni isilungile thina. Thina sifanele ukuzibona njalo sonakele. Ngokuba sonakele enyameni. Ukuze sokwazi ukuthi siloke sicela impethelelo, siloke sifunile izwi kaNkulunkulu ukuthi lisilungise ukuze sokwazi
ukuthi ngaso sonke isikhathi siloke sihlola imibhalo ukuba ngabe sizahamba ngendlela yobungcwele na noma ngabe sesiyaphambana nomoya. Ngabe intando yakhe iyenziwa yini empilweni yakho? Intando yakhe bayakusho ngomthandazo. Izwi nezwi elibhaliwe phansi linamandla uma kuphela lithola indawo enhlizweni yakho, lifika kukhona ukwesaba kwena, kokumfuna nokuzifuna ukuzithoba ngaphansi kwezwi, ukuze wena izwi kube yilona elizoba namandla okuphakamisa likuvezele izinto ezifihlakele. Izwi ingakho abantu bethembela kubantu uma ufuna ukubambelela ngomuntu, uma eqhuzuka ubiza igama lomuntu, uma ehluphekile ubiza abantu. uJesu akabizwa, abambizayo bese bethole lokho abakufunayo ashaya ikhona, aphele emehlweni. Kuyaba sekuyathandaza kuyahlangana nemfela ndawonye akatholakali. Usawumngane nabantu akade bembalekele noma bemflathele ngesikhathi esehluphekile. Kepha uyothi angaphinda aqhuzuke akhumbule uJesu. Ingakho umoya engcwele ethi bangikhoza ngezindebe kuphela. Athi no Sathane ekhuluma noNkulunkulu ethi amadodana abantu akuthandela ukuthi uma edinga kuphela. Athi bese kutholile lokho akufunayo bayakhohlwa nguwe moya engcwele. uSathane uyakwazi lokho. Ingakho enunusela ngazo zonke izinto ezinhle. Ngokuba uyazi ukuthi bese nizitholile lezo zinto niyamkhohlwa loNkulunkulu. Bese nifuna ukuyocelebrate ematshwaleni. Nifuna abangane abasha. Uzizwe kodwa uthi awuphelele. Ulokhu ufuna ukuyigcwalisa lento ofuna ukuyigcwalisa. Ulala nawo wonke amantombazane, ulala nabo bonke abafana. Yebo uyayithola imali, kepha khona lento engagcwali. Ihlo leli enhliziyo ngeke uzugcwalisa. Soze wakwazi ukugcwalisa iso. Iso liyiwindi lapho isono singena khona. Bese sihambe siyofuna indawo yokuthi siyohlala, sifike sihlale enhlizweni yakho. Bese sivula umgodi, igebe elikhulu lapho khona inhliziyo yakho iyoloku ifuna ukufidwa. Uloku uyifida ngesono, uyifida ngesono, uyigcisha utshwala, uyigcisha ama-makeup, uyigcisha imali yomthontshwa, uyigcisha umoya wenkohlakalo, uyigcisha wonke amacebo. Kepha igcwala inhliziyo yakho. Sinjalo-ke nesihoko. Isihoko asigcwali. Baningi abantu ade beye esontweni befaka izavatho, begqoka kahle nibabona becula. Abanye babo bebephila nje, kepha uma bese befile bambozwa ngeimpahla zesonto, ezifuna begqokisa impahla zesonto suyongena ezulwini. Yebo kubukeka kukuhle emehlweni abantu, kepha ngale sesiyazi ukuthi awunandawo, because sibheka impilo obuyiphila, sibheka imibhalo ukuthi ithini. Bese umoya engcwele asitshele ukuthi no, akezi kumina lo. Akezi kumina lo. Azange ngivume ephila. Ngizomvuma kanjani esefila? Angimazi, akafelanga kumina. Ubufakazi bakhe angeke bukwazi ukuthi bumngenise lana, akanabo ubufakazi obugcwele. Yebo ubeye esontweni, kepha ubethi bese phuma esontweni afaka amabhlukwe, afake inwele zokufakelwa, apitshoze emgaqweni afuna ubuka abafana. Yebo ubeze esontweni, kepha ubezobheka amantombazane azodlala nawo, awamithise, aphikizise, azakhishwe izisu. Bagcwele emasontweni.
bagcwele emasontweni bafuna ukungebeleka imfundiso ayishunyayelwe Lord Jesus. bajabulela ukuthatha izithombe Amen. bashutha ukuthi bake esontweni bathi i-revival yayimvuselelo ibishisa namhlanje ngokwanda ngokuculwa kakhulu kanti beculela amadimoni ngisho umkhuleko yabo ayidlulisha isilingi Lord Jesus. Bebeyijolela phansi. abakwazi ukuzila ukudla abakwazi ukukhuleka bengaphezi abakwazi ukufunda iBhayibheli babhizi kuma WhatsApp status nama WhatsApp groups babhizi emaphathini bayehla beyenyuka emgaqweni bamile emakhoneni abazi bameleni babheka abantu abadlulayo siyakutshela ngithe ngivula kwena abantu baboshiwe ngamaketango Amen. bakhala kubantu abadlula ngomgwaqo ukukhanya bakufuna bamemeza abantu uJesu abamfuna uJesu khona into ayishoyo Isaiah bright khona into ayishoyo kwincwadi yaIsaiah sahluko 30 mongaphosisi kusukela from verse 6 bengewona uverse 9 kepha nje uzongifunela lapho la uzobona njengendoda khona into ayishoyo Isaiah kwisahluko 30 ngabantu abantu bayakholwa nabantu besimanje njengoba sikhuluma ngokuba nina nibona kukusha emehlweni enu ithi imbhalo akukho neyodwa into entsha ngaphansi kwelanga noma ngabe kuthiwa isizukulwane siyafika siyadlula kepha konke kusanjengoba ngokuba izwi eliphilayo elingaphenduki abantu bayashintshashintshwa yebo but izwi lona liphenduka lishintshe ezindaba uze fike kule ncwadi le Incwadi uIsaya isahluko 30 verse 9. Bangabantwana abahlubukileyo. Abantwana abahlubukileyo yebo baya esontweni. Kepha imfundiso ephilileyo abayifuni. Ithini? Bangabantwana abahlubukileyo. Abantwana abahlubukileyo. Abantwana abaqamba Abantwana abanjani? abaqamba amanga. Umoya engcwele uyazi ukuthi nina nigcwele amanga nenkohliso nenkohlakalo namanyala nezinengiso. Umoya engcwele uyakwazi lokho. Kepha ngisanikiwe isikhathi ukuthi nikubone lokho. Nidinga abantu abathume umoya engcwele ukuze banivezele lezi zinto lezi. Kepha ngokuba abafundisi benu nidola nabo nitakwa nabo nilala nabo. Ingakho benifundisa amanga bayanhlubula ngoba nanihlubukile senizifunela vele abafundisi abazontshela lokhu okufunwa inhliziyo zenu ngokuba amadlebe enu ayabatshwa abatshelwa ukuthi athole imfundiso zamadimoni. Abantwana abangathandi ukuzwa. Abangathandi ukuzwa umthetho kaJehova. Abafuni ukwenza into ekwenza ukuthi wena upheleliswe ekungcweleni ungatholakali usoleka njengoba uthi usathane ithi incwadi usathane noma udevil noma umbizakali inyoka endala umhlebi ungumangaleli wabazalwane. Ngalesikhathi wena utholakala nomuntu wesifazane ulele naye ebhedeni ningashadile uyasoleka. Ngalesikhathi wena umuntu wesifazane ugqoka amabhlukwe ufaka into zokufakela namaqiqi nophende ebusweni wena uyasoleka. Ngalesikhathi wena umuntu wesilisa noma ngabe ubani udweba amajathu ufuna uculile ipop uthuka inhlamba uyasoleka. Ngalesikhathi uthanda imali kakhulu uyasoleka. Ngalesikhathi wena ulala ejointini uyasoleka. Ngalesikhathi wena udayisa ngomzimba wakho uyasoleka. Ngalesikhathi wena ukhipha isisu uyasoleka. Ngalesikhathi wena uthatha imali yomgwazelo uyasoleka.
ukusoleka kusho ukuthi wena ngifuna ukukhombisa ukuthi uthini incwadi ya Exodus sahluko 23 verse 1 ngifuna nje verse 1 khona sizokhombisa kusho ukuthini ukusoleka nokuthi kusho ukuthini kumele ungasoleki. Incwadi uExodus isahluko 23 verse 1 ivesi lokuqala. yes sir. Ayikuthutha indaba yamanga Ungabi umthuthu wezindaba yabona nje lento esikhuluma ngayo ukuhleba ukufuna ukubukeka kahle emehlweni abantu uze ukhulume ngabanye abantu uthathe indaba ongayazi ngokuba uyizwile ugijima uhambe uyoyithulula uyipost noma wena undaba zabantu su home affairs yacaca phela undaba zabantu home affairs futhi wena manje awudingakali ukuthi utholakale kulo uma uthi ungumntwana kaNkulunkulu. Sikhuluma ngabantwana abangcwele television. Hallelujah. ezindaba wena sohamba utshela abantu imbono engekho ngiphe ungafaki isandla sakho kubo ababi. manje na ke uma wena uthi umntwana kaNkulunkulu uma bafika abantu bephuza ukuba wena uthi uyakholwa nomusa nothando bathengela utshwala wenzani ufaka isandla kubantu abenza isenzo esibi ngokuba iBhayibheli liyaphikisana nokuthi abantu badakwe utshwala. Wena umama ongcwele uthengela ingane zakhe amabhlukwe zamantombazane iBhayibheli lithi khulisa ingane yakho ngendlela ekufanele ibe ikhulu ibe yiyo ukuze besikhulile ingezi ukugudluka kuloyo ndlela. Uthengela ingane zakhe ama-DVD nama-movie o-Spider-Man ama-demon lawo ngokuba into engakazizi ibe khona. uNkulunkulu akamdala uSpider-Man, uNkulunkulu akamdala uBatman, uNkulunkulu akamdala uSuperman. Izinto ezakhiwe, izinto ekuthiwa lezo ziqetshiwe ukuze sibambezele wena uSathane amacebo akhe awalethile ukuze abambezele wena. Hallelujah. Ubambezela wena ekutheni ukhohlwe uNkulunkulu ujabulisa inyama yakho ngesikhathi ubuka lama-movie nonke lama-drama ewabukayo ku-TV. Awunaso isikhathi sokufunda iBhayibheli, awunaso isikhathi sokuthandaza. Mawuqeda lapho ungena ku-WhatsApp ufuna ukuhlangana nendoda yakho. Mawuqeda lapho ufuna ukuhlangana nomuntu ophinga naye. Qeda lapho ufuna abangani bakho uyatext ukuthi nizoyaphi niyophuza utshwala ubhizi uthi uyakholwa uvuna uthi awunankinga nezitabane umoya munye nazo. Amen. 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 Umoya munye nazo. iBhayibheli liyasitshela konke ekumele sikwenze ukuze thina intando yakhe yenzeke ezimpilweni zethu. Yes, Lord Jesus. Abantu abaningi bayasigxeka sina noBright. Amen. Bayasigxeka ukuthi thina siyagxeka silwa namasonto, asini namasonto. Imoya ebabambile sibatshela ngayo, imoya enkohliso. Amen. Amen. uJesu wabatshela abaFarisi. Yes, Lord. Wabatshela abaFarisi. Awuqedile incwadi ye-Elokuzana Uzaya. Hallelujah. Awukwazi ukululela isandla sakho kwisenzo esibi. Amen. Amen. Enda Awuyikuthutha indaba yamanga awuyikuthutha indaba yamanga. ungafaki isandla sakho kubo ababi isandla sakho kubo ababi. ube ngufakazi wamanga. Ukuba wena usufakazi wamanga uma wena ujoyina abantu abenza into embi ufakazi ekutheni njengoba sikhulume ngobufakazi eqaleni ukuthi uma phambi kwenkantolo wena ufakazele ekutheni ubonile bowukhona. Awuyikulandela ubhimbi uyokwenza okubi. Ngeke ulandele idlambi labantu Amen. benza izinto ezimbi ekutheni wena ngoba wena uthi wedwa ususaba ukuveza ukukhanya okuwena, ususaba ukuveza uKristu obukwena, ususaba ukuveza usawoti obukwena. Wena ugcina uvumelana nabantu abenza izinto eziphambene nokulunga ngenxa ukuthi uyesaba ukuveza ukukhanya kwakho. Wena ufakazi noma kuthi uyakholwa esontweni leyo nto leyo ukuthi wayivumela yenzeka wayibuka igcwele ngaphakathi kwena ufakazi umoya engcwele ukuthi izwi lakhe lihlola imidlinzo nenhliziyo nezinto, uhlola zonke izibilini zomuntu. Ngeke uze ukwazi ukuthi ngizokufihla lo umoya engcwele ngikaza kubona uthi ukubona ebumnyameni
ubone emfihlakalweni nemisebenzi yakhe imisebenzi yasemfihlakalweni ngokuba uma uzohlolwa ukukhona kwakho umoya engcwele uyakuyekela usathana kulinge. Amen. Umoya engcwele uyakuyekela angithi uyakholwa uyagiya ngaye ukuze wena ubonakala ukuthi ngowakhe uzokuyekela usathana eze kwena. Afike kwena azokulinga usathana alungisele ngazo zonke izinto ezinhle akutshela ukuthi ucula kahle umuhle ufuna ukufana nalabantu obona ku TV. Ngenxa ungabi kokuba weak nokuba buthaka nokungaqini ezwini ubona kubalekile wena ukuthi ufane nabantu abaku TV. Mase ulahlekelwa ubungcwele bakho ufune ukuthi kudunyiswe wena usaziwayo ngaphezulu kamoya engcwele uthanda ukufisa kuyisona. Yayisindaba ngibincwadi kaIsaya 30 sitshele bona ukuthi bayinhloboni yabantwana. Incwadi uIsaya isahluko 30 verse 9. Yes sir. Bangabantwana abahlubukileyo. Abantwana abaqamba amanga. Abantwana abangathandi ukuzwa umthetho kaJehova. Ngiyabona abazali bakho. Uma abazali bakho bengakutsheli ngomthetho kaJehova, kunzima kakhulu kini. Ukuba indaba kufanele iqale uqine umthetho kaJehova. Ngaphambi kokuba abazali bakho bakufundise kwabona kufanele bawazi umthetho okuyiwona umthetho olungileyo hayi umthetho nje abawakhile bona ukwenzelela isimo ukuthi ke kube khona isimo ekubeni kona kunezinto abazenzayo eziphambene nomthetho wangempela. Kunomthetho wangempela. Kunomthetho wangempela ngiphe bathi kubantu ababonayo ngibambe umuntu bethi uyabona umuntu onolwazi ngale ncwadi. Yoba ngithi mina abantu bayasigxeka sino bright. Yingokuba siyabona thina glory to God. Siyabona and ubona kwethu nathi sifuna ukubavula amehlo. Kepha isincwadi ukukhanya kweze kumnyameni kepha ubumnyama kwanqaba ukukhanya. Labo bagcwalisa incwadi. Sikhuluma ngabantu besithi abangani bethu, abantu besithi ihlobo zethu, abantu basemakithi esizalwa nabo. Babalekiswa yini? Izwi. Babalekiswa ukukhanya not izwi kuphela. Abanye babo ngikholwe emva kwabo bekholwa ngaphambili. Kepha bengikhuluma ukuthi awukwazi ukuthi ukhonza uJesu uphinde uhlale amadlozi bayangibalekela abakwazi ukuphendula. Yilabo uJesu ababiza ngabasenzisi, babiza ngamaxoki, babiza ngamenemene ngesixhosa. Ezindaba ngeke Isaiah uqedelekela bathi kubaboni. So uma umuntu bethu uyabona umoya engcwele usevulile amehlo wena ubona izinto zikamoya ukwazi ukukhuluma ngokomoya ukhulume izinto zikamoya uvule amehlo njengoJesu. uJesu engavula amehlo kuphela abantu ngokuthi abavula amehlo abayiphuputha kuphela nangokuvula amehlo kamoya. Abantu bekithi baboshiwe khona abantu abayiziboshwa hayi ukuthi usejele uboshiwe nemigaqweni ehamba uqonda bese khululiwe ethi uJesu uPeter enikhulula emhlabeni ukukhululiwe ezulwini akashongo ukuthi ngizohamba nendlela yokukhulula abantu ngikhipha abantu kukhulunywa ngezinto zikamoya ukuthi yahamba amadimoni kepha abhizi agcwele kuthina ngaphakathi. Ngalesikhathi sitshela ukuthi sihlakaniphile sibhema ugwayi sifeba siphuza sibulalana sintshontsha sizondana siphinga siqamba amanga amadimoni lawa afuna ukukhishwa imoya leyo. Imoya leyo efana ikhishwe ukuthi ulana abanye abafana umfana nomlana umuntu besifazane imoya amadimoni leyo ekumele ikhishwe ngegama likaJesu kuphela. Abathi kubaboni ningabe nisabona. So uma ke usuzobavula amehlo ngokamoya bathi ke abafuni sibone bafuna ukuthi nje lento esikhulumayo ngisho ababusi balelizwe abafuni izwi
lokuthi abantu babone abafuni uJesu Yes, Lord. abafuni abantu ababusa lelizwe ukuthi kushunyayele uJesu abanenkinga namaMuslim No. Amen. abanenkinga nawo Buddhism laba nama Islamic Amen. but bese kuzoba abaKristu Amen. abanenkinga noshembe Amen. Amen. bese kuzoba abaKristu Amen. uthi siyozingelwa Amen. sizondwe sibulawe ngenxa yakhe asithokoze Yes, Lord. yona into esenza sikhululeke ukuba siyazi ukuthi sisekukhanyeni siletha ukukhanya singusawoti sifuna ukuzononga ukuze nibe nephunga elimnandi kuye lowo sibizileyo Amen. Amen. siletha izwi uzogeza Amen. yezindaba ngibe abathi kubaboni ningabe nisabona bathi kubaboni ningabe nisabona nakubaprofeti nakubaprofeti ningasiprofetheni ningasiprofetheni okuqinisileyo lokho okuyiqiniso kepha khulumani kithi kepha khulumani kithina okuthophayo bafuna ukukhuluma izinto ezithophayo izinto ezijabulisayo izinto ezingamanga bafuna ukuprofethelwa izinto ezijabulisa inyama nezinhliziyo zabo kuphela niprofethe inkohliso nisinike ini inkohliso bafuna inkohliso Amen. ingakho behamba kwakashembe bonanda ovaseline Amen. Amen. ingakho bemaromini bonanda amanzi angcwele Amen. Amen. ingakho bethanda amarosana Lord Jesus. Amen. ingakho befaka amafoto oshembe Lord Jesus. Amen. bafuna inkohliso and uNkulunkulu uthi kwincwadi yaseSalonika uzoninikela kubona lo moya ngoba anikholwanga iqiniso uthi uzakumbhubhisa ngomuntu yabona izwi lakhe ilona elahlulela yonke into ngokuba ukukhanya kufikile Amen. incwadi uJeremiya isahluko 29 verse 8 ngokuba usho kanje uJehova sebawuthi uthini uNkulunkulu kaIsrayeli uthi maningakhohliswa ngabaprofeti maningakhohliswa ngabaprofeti abaphakathi kwenu nababhuli benu nalabantu abanibhulelayo izangoma zenu lezi ezinibhulelayo ningawalaleli amaphupho enu eliwaphuphayo nanto ekuthiwa sigweme yabona amathupho phile akusho ukuthi lento ephuphile iyona lini moya ingcwele bekuthi iqhakakela azayiveze ngeke moya ingcwele bona uFaro uzokwenzela isibonelo ngoFaro noNebukadnezar uFaro waphupha iphupho lokuqala lamdida elesibili laphinde laqhamuka lamdida wayesefuna abantu abahlakaniphile akekho wakwazi ukuthi alambule lelo phupho Amen. ngokuba lelo qala elezinkomo ezadlana elesibili elezitshalo ezadlana Yes, Lord. Amen. Amen. wayefuna incazelo Amen. umoya ingcwele uma efuna ukutshela into okokuqala Yes, Lord. ufuna ulinde Yes, Lord. ukhuleke Amen. ubophe ibhande uzile ukudla uma kuthi kuqhamuka kuyena uyakuzwa umlindi aphinde akuvezele Amen. Amen. uzokuvezela maqhamuka kuyena ngokuba yini ufuna ukuthi uma liphupho liqhamuka kuyena kufanele ulinde. Yes, Lord. Amen. Uthi methi kuHezekiya Hezekiya uHabakha uthi ubhale umbono Yes, Lord. ubeke Amen. ngokuba uzohlala Yes, Lord. ngeke uzufike manje noma sowufikile ngeke uzuhambe ngokuba umbono uqhamuka kuJehova. Amen. Thina sinabantu siphupha iphupho kanye bese uJesu wena sowubiziwe kanti uSathane naye ufika ngawo amaphupho nje Amen. kanti wenziwa yini iphupho lelo muntu osifazane bese uhambe ufuna ukulala naye ngokuba yini uSathane ukhombisile ukuthi ke ngifuna ukukudukisa. Yes, Lord. Amen. Utshela ukuthi hayi besifazane ubambo lwami ngiphuphile ebusuku naye ufuna kuphuphe kungabi into eyenzeka kanye Lord Jesus. wena iphupha nibele into ecabangela ukulala naye kuphela awumcabangeli ukuthi abe unkosikazi. No. Uyasena Amen. ngiphi ngokuba abaprofeta amanga egameni lami ngokuba bangabaprofeti bamanga bonke abakhulumayo amaphupho abo maningi abakhuluma amaphupho bevela na ku-TV amaphupho abo angafika adlule ngokuba yini bathunywe uSathane abantu basheke bakhohlwe ila maphupho lawo abantu abafika nawo Hallelujah. angafezeki yini amaphupho enyama akubona umoya engcwele. angibathumanga usho uJehova So umoya engcwele uthi akazange anthume uma ungathunywa ngomoya engcwele hlala phansi nephupho lakho linda mina mengiphuphile ngiyazilindela mina Amen. ngithi umoya engcwele uma liqhamuka kuwena kufanele lifezeke engeke ngihambe ngilongimemezela Yes, Lord.
Hallelujah. ngaphandle bekuthi into ekumele ngisho sengayisho kepha uma ngazange kuthiwa ngabe ngiyoyisho into evezelwe mina kufanele ngiyibeke ngilinde umoya ngcwele aphinda ayiveze mengayivezanga kabili uyiveza kathathu Amen. ukugcwalisa ukulenda iphuma kuyena ngakho ke ngokuduka kwenu nilahlekelwa uqonda nokuthola isimo sakho usuke sezandleni zabaprofeti bamanga umoya ngcwele usabiza